Angikholwa ukuthi sekuphela iminyaka elishumi kulolu hambo. Ngingahambi-ke ngedwa kulolu hambo, ngihamba nozakwethu bangixhase kakhulu, ngihamba nabathandi bomculo nabalandeli bami abangixhase kakhulu, abahleli bemicimbi, amahholo wonke esadlala kuwo kulo 10 years. Impilo zabantu besishintshile ngawo lo mculo kulo 10 years, injabulo esiyilethile ebantwini kuwo lo 10 years, ithemba esilethile ebantwini kuwo lo 10 years. Ngiyabonga kakhulu, bengeke ngikwazi ukwenza konke lokhu ngedwa ngaphandle kothando lwenu, ngaphandle koxhaso lwenu. Ngiyabonga kakhulu. Ngitheke hayi cha, ake ngiyenze lento, su celebrate lo 10 years, celebrate ibanga esisilihambile, konke esidlule kuko, okuhle nokubi. 10 year celebration, angikholwa. Bani wangitshela lokho 2016 ukuthi in 10 years time sobe senza i-10 year celebration, angizokutshela ukuthi hayi, unamanga. Kodwa-ke uNkulunkulu emuhle njalo, nakho sekuyenzeka, 10 year celebration tour, Sjava kaJama Indlalifa. Siyabonga.